Unjani? Ngiyaphila. Ya, uyamazi uSiphamandla? Cha, angimazi. Umazi? Eish, okay, kulungile. Network la ayikho. Ifoni 1%. Ngitholani nje? Eish. Hayibo, we-Amani, awusho. Uphunya kanjani ngempela kuMbusiso? Ngayisho leyo ndaba ibo. Ngivele ngasethi i-alarm phela ngitshela. Ngashaya ngathi ifoni uma. Uphunywa kanjalo tshela ibo. Hayi nehlule, hayi nehlule Amani. Hayi bekunzima khona kodwa hey ngiphunyukile ayibo. Awusho ngani kanti noma ungasamthandi? Kanjani? Khona umuntu oza ngala yazi angimazi-ke. Eyi, angimazi ake simuzweni ukuthi uzothini ngoba simazi nje ngempela. Sanibona bosisi. Yebo. Yebo, ngixolisa ngokutheleka nje. Kahle kahle ngihambe ngibuza ngazi noma sengidula kakhulu yini. Ngabe niyakwazi kwaSiphamandla kuzwana? Ish, ngesikwazi bhuti ukuyalela. Sezama ukisho la ukuthi bhuti asikwazi nokwazi ukuqala. Futhi-ke singase usuzombulala nje. Ufunani kuyena ngempela? Ngiyayizwa into eshoyo sisi. Igama lami nginguMthobisi. Siphamandla umzala wami. Kahle kahle yimi obe nephutha ngaqala ngokucela inkinga. Yebo, hayi. Ningangisiza ukuthi ningazise nje. Hayi umusho njalo-ke siyakuzwa uma uthi umzali. Phela ngeke sikwazi nje siyalela umuntu esingamazi nokumazi yabo. Hayi, kulungile. Lula indlela yakhona wehla nje la. Shone phansi naso. Oh, Into khona. la. Hayi, ngiyabonga, ngiyabonga bosisi. Alright. Nibe nosuku oluhle. Siyabonga. Ngeke oqeda phela. Eyi, ufuna ungiluke. Hey. Engabe uzongiwashisa la. Hawu. Engabe uzongiwashisa khona Hawu ngeke ngeke kuphela. mfana, eyi, ngeke. Eh, engathi ubafo lo. Hey bafo. Uthi ngilanda star. Hayi bo. Lendoda isikhule kangaka. Awusho ke, ubekwa yini la? Ah we bafo inkinga we bafo. Hey. Inkinga yiningi. Wabonga lena nje. Hambe ngenze imali. Nabaye abafana kuthiwa bakamhlonga babamba intwana yami uhambe. Manje bekumele ukuthi ngisukumele le nto. Thatha isibhamu noma uyombhemu nje. Ashona khona ngathi ukugijimisa lokho mfana ngenhlamba ngathi ukugijimisa komfana. Hey, asho khona ukuthi hey, sivela abafana abayinkinga. Manje bafuna ukungiduba ingakho ngithi angizothatha amandla la emakhaya. Manje mina ngikusiza. Hayi we bafo ukuthi nje hlale nje ngibone nosampela bendawo yabo. Mana we bafo, awungitshele. Yiphi inyanga oyithembile la endaweni ukuthi ingakwazi ukuxazulula lezi zinkinga zakho? Mali yegazi. Mali yegazi. Eyi kodwa yabona bafo. Mawusondela kuloya muntu loya. Eyi. Uzokwenzela izinto ezobumnyama kakhulu. Qaphela. Hayi we bafo, yabo izobumnyama izoneyisa ngaphambili yabo. Kodwa qaphela. Hayi khululeka bafo. Yabona nje ngifuna ukuthi labafana laba bazi ukuthi siphathe insimbi yabo. Nala emakhaya ngifuna ukuthi siphathe nje bangekho. Hayi bafo, la emakhaya kusebenza la. Lapho. Laba. Hayi we bafo, Lapho. uyabona-ke ke uma ngiphethe umshini. Uyosala isikole sikhamisile mfana mase ngifikile mina. Yebo leyo nto. Azakathini-ke ngithini? Ukuba Ah, hayi. Sawe nje siphume sishaye la. Eyinkinga yazini. Ngiyanishela emfuleni. Ngiyazi phela mina lo. Ngishela emfuleni. Hayi, uzojwayela. Yazini mfowethu hayi. Awungibekisele isikhwama lesi yabo. Phela sizogada sibonele umuntu wakho. Akunankinga. Nazo-ke nazo. Unovayo namhlanje. Unesibindi. Akaphumelelisa. Gadla mali yegazi. Gadla mali yegazi. Ngizwa kahle. Unini umuntu ehamba? Ukhona nje odwa nomuntu wakho? Baba, mali yegazi. Cela usamukele baba. ekhaya lakho. Imali yegazi lakho ongaveli. Manje siyaqhubeka noma Mali yegazi. Wena wasebumnyameni. Gazi. Wena wase Ngemuke. Into ofuna kusize ngayo ngeke yenze. Uqonde ukuthini? Okwakho ukuthi uze nomhlatshelo. Bese siyaqala ke. So uqonde ukuthi uma ngichithe igazi. Ngikutshelile kodwa. Ngikutshelile. Hayi, kulungile. Ngizokwenza. Angeke liphele namhlanje. Yeba, kanti sithini ngempela? Umuntu kunini emile la nale ngane le. Nami ngize ngidube ngihambe ngihleke kuyona. Ngibulala phela. Eyona ekuthiwa izokhala namanje ayikhali lutho. Umsebenzi usuphethile. Njalo-ke uma uzwa leya nyoni. Ngoba ukuthi uhleli sengozini. Hlala uqaphile. Mina nawe sazobonana. Bafo mina iyangithusa le nto. Shuthi umuntu iyona mpilo asezoyiphila. Kodwa bafo ngeke eyi kodwa Hhayi bafo khululeka, uma kunemali phakathi nje.